Sisekulo loludaba izintatheli ezindaba zombusazwe eSABC uSamkele Maseko noSimphiwe Makhanya balandela loludaba sixhumana nabo bukhoma bese Thekwini. Sinibingelele sinamukele ezindabeni zasemini. Ingabe konke sekumi ngomumo malungana nalengqungquthela angeke yini sibone lokho bese kubona kwezinye ingqungquthela kubangwa ubuqotho beyithunywa. Lengqungquthela yesifundazwe saKwaZulu Natal ekaqale njengamanje ngoba ithunywa eqhamuka emagatsheni aleli qembu asabhalisa ukuba iwona ithunywa ezongena kule ngqungquthela ehleli lana eOlive Center lapho kuzokhethwa khona ubuholi obusha besifundazwe saKwaZulu Natal. Siyazi ukuthi uhlalo okhona wesifundazwe onjengamanje uSihlezi uzophoselwa inselela ephoselelwa umgabadeli usiboniso Duma oqhamuka lapha yana esayidi kwisifunda saseLower South Coast. Sazi futhi ukuthi unobhala wesifundazwe umdumiseni Ntuli uzophoselwa inselela ephoselwa ubheki Mtolo oqhamuka kwisifunda saseHerigwala region obizwa ngoBin Laden. Bona ke ifaction yabo ibizwa ngamaTaliban kodwa angikho ngedwa ke njengoba kizobika kule ngqungquthela esifundazwe saKwaZulu Natal ngonoza kwethu uSimphiwe Makhanya ayikaqali ingqungquthela yesifundazwe uyababona abaholi bakazwelonke beANC onocawe mafu okuyena ophethe ithunywa zesigungu esiphezulu la kule sifundazwe kanye noMvula Mukonyane kanye futhi namalungu esigungu esiphezulu sesifundazwe aphumayo njengamanje. Singalindelani kule ngqungquthela? Maseko, uma ukhumbula izolo unobhala weANC lapha esifundazweni umnumzana umdumiseni Ntuli ushilo ukuthi ke ngokweinhlelo zabo njengeqembu elibusayo bahlele ukuthi le ngqungquthela iqale selibumbene ihora le10 kepha ke kuyabonakala ukuthi impela sekube khona ukubambezeleka esikutholayo ke njoba sila ikhona ukuthi uhlelo lokubhalisa ithunywa izoba ingxenye yale ngqungquthela ke ilona olitheke lwahamba ngonyawo lonwabo. Kepha ke Maseko ukhuluma ngesifundazwe esikhulu kakhulu uma ngabe ukhuluma ngeqembu iAfrican National Congress lapha kwaZulu Natal. Membership ke yeqembu siyonke ingaphezulu nje kwizikulungwane esingathi zingamakhulu amabili over 200,000 kwamalungu ke eqembu abhalisile ngokusemthethweni nokuyinto ke esicabanga ukuthi ke izobaleka kakhulu ukubona ukuthi le ngqungquthela izohamba kanjani. Uma ngabe ukhumbula phela Maseko ukuthi okhethweni lolwangonyaka odlule lwangoNovember lohulumeni basekhaya iqembu lenzanga kahle neze kwabanye bomasipala ebelikade libaphethe njengoba sikhuluma nawe nje sebephethwe yamaqembu aphikisayo esifundazweni. Njengoba ubona nje kulomncintiswano okhona wesifundazwe umnomzana ubheki Mtolo siyambona usefikile la engqungqutheleni kade ebhalisa ngalena ekukhona nobhala wesifundazwe ubheki Mtolo. Singalindelani kakhulukazi kuyibona abantu abahlala la izakhamuzi zesifundazwe saKwaZulu Natal ukuthi yini ebambekayo engaphuma kule ngqungquthela ukuze bephuculule inhlupheko kanye nembuya ngothi ababhekene nayo imihla namalanga. Engicabanga ukuthi into izakhamuzi zaKwaZulu Natal ezilindele kule ngqungquthela ukuthi ithunywa ezikhona zingagcini nje ngokukhetha ubuholi kepha zikwazi ukuthola nethuba phela ukuthi lidingide ke ezinye izinto esingayibiza ngokuthi ke ama policies eqembu ekuyiwona phela azokwazi ukuthi asize uma ngabe iqembu liphinde likhethwa lingenakhulumeni ukuthi kukwazi ngempela ukushintshwa ke impilo yabantu ikakhulukazi njengoba wazi ukuthi ke isimo sokuhlupheka lapha eNingizimu Afrika kusuleka kwamathuba omsebenzi sibhokile kakhulu izakhamuzi lapha kwaZulu Natal njengazo zonke izakhamuzi la eNingizimu Afrika ayigculisekile neze ngesimo ke sokulethwa kwezidingo zomphakathi. Mawubhekisisa kahle iyona inqubomgomo lena ebephecelezi abayibiza ngama policy discussion ikhona kule nhlangano ebusayo yeANC ngesonto elizayo kulindeleke ukuthi ibambe ingqungquthela yokubheka inqubomgomo ukuya phambili. Siyazi isifundazwe saKwaZulu Natal sinamaplaza amaningi kanye nohlalo okhona uphumayo njengamanje ukhuzeni uSihlezi ukhulume kabanzi kakhulukazi kakiwa okhwethweni lakazwelonke ngo2019 ethi akube khona ireferendum lapho abantu baseNingizimu Afrika bezovota khona bonke ukuthi umhlaba ubuyiselwe ezandleni zabantu. Singayibona into kanjalo ikhulunywa kule ngqungquthela ophinde ukhumbule umgabadeli usiboniso Duma kanye noBheki Mtolo ngo2011 babehola uphiko olusha leANC iANC Youth League babekhuluma kakhulu ngezindaba zomhlaba. Konke lokho Maseko kuzoncika ekutheni ke inhlelo esingathi ezoqhubha yona le ngqungquthela ekulindeleke ukuthi iqale kungekudala zihamba kanjani. Uzokhumbula ukuthi ezinye ifundazwe ke zaba nenselelo ekuthenini ke zingakwazi ukuthi zidingide kabanzi esingathi ama policies eqembu ngenxa ke yazo isimo sokuthi ke hlasimbe ama credentials kwesinye isikhathi kuthatha isikhathi ukuthi amkelwe nokuyinto egcina ke isilimaza iqembu uma ngabe ubheka ukuthi ingqungquthela ayisikhona nje ukuthi ikhethe ubuholi kepha phela ekubalekile futhi ukuthi kudingidwe kabanzi inqubomgomo iqembu kufanele lilandele.
Mfoka Makhanya sibonge kakhulu yena uzakwethu lona umfoka Makhanya uSimphiwe esukuyena esisobika naye kule ngqungquthela yesifundazwe saKwaZulu Natal lapho khona usiboniso duma ezophonsela inselela uhlalo okhona ukhuzeni usihlezikala nawo nobhala ke wesifundazwe umdumseni Ntuli uzophoselwa inselela ephoselwa ubheka imtolo indoda yale eHerigwala abeyibiza ngoBin Laden esikhona ke lana kule ngqungquthela eholweni lapho ingqungquthela ezohlala khona kulindeleke futhi ukuthi umgcini mafa weANC kazwelonke uPaul Mashatile ukuthi ezoyivula le ngqungquthela. Sibonga kakhulu uSamkele Maseko noSimphiwe Makhanya bebesibikela bese Thekwini.